Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekuseni bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ngibingelelo Mfundisi uJani, mama baso, omama abantu abasha, iSunday School egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Umacilongo ethu number 110 egameni lenkosi uJesu. Amen. Amen. Webathandwa
ngiyacabanga ukuthi kwakwenze njani ukuthi uNkulunkulu angisindise kumoya owawukhona ekhaya, umoya wobungoma. Amen bazalwane. Lapho nabantu beyizangoma besisho ukuthi abona wena unamandla besisho bazalwane, but ngingasho ukuthi umusa kaNkulunkulu nongathi uNkulunkulu wangithanda kakhulu mina cause kwasebuntwaneni nje bengithanda into ehlangene noNkulunkulu. Amen bazalwane. Zikhona nezinye but wathi kuthiwa into noNkulunkulu nizongithola lapho bazalwane. Noma ke manje maybe iye eqaleni or yathini but long as kuthiwe khona kunoNkulunkulu ngiba khona bazalwane. Amen. Siyambonga uNkulunkulu nongavumanga ukuthi sife singalazanga iqiniso lakhe. Amen bazalwane. Ngoba izwi lakhe liyiqiniso. Amen. Ngoba apho besikhona besiyizidumbu. Amen bazalwane. Futhi besizishaya isifuba sithi saze ngcono. Hallelujah. Yazi besilahlekiswa nokulahlekiswa nangokuthi wasunikeza upulpit bobona ukuthi hayi wena izoliphethe ngesandla nje wengu. Amen bazalwane. Because now the way engijonge ngakhona abantu abasha banentshisakalo, sinentshisakalo bazalwane singabantu abasha ngisho. Amen. Wazi usho nje ivesi elilodwa linesambula epulpit seyakho. Amen bazalwane. Especially mawuzonikezwa on a Sunday lapho kugcwele khona abantu vele ubone ukuthi hayi Nkosi yami kusho ukuthi mina yimi. But salahlekelwa into enkulu ukuthi noba singanikezwe le pulpit, are you holy na? Lento yenzayo uthunyiwe na or so uyenza ngoba ufunwa ubona or so yenza ukuthi ube famous. Plus ezinkonzweni kunama camera ngokushumayela naye camera ikubhekile bayoposta nawo banikeze yakho ifone ukuthi bakushoot ukuze nawo uyoposta. Amen bazalwane. Nasangithi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ongavumanga sife singalazanga iqiniso lakhe. Amen bazalwane. Now entabeni yendlu kaJehova bazalwane sithole ngizothini sifundiswa ngesono, even nesono esincane wena ubusidelela ubona ukuthi lento angeke kanti yiyo eyokuvala ezulwini. Amen. Besisho sithi sifuna ezulwini but sihamba sinemithwalo esiyihuqayo yezono zethu. Amen. And we're careful ngezono ezinkulu ba hayi lesi ndasaza senzeni, but lezi ncane lezi yizo lezi bezingumthwalo and zingumthwalo nje zifihle nobuso bukaNkulunkulu kithi. Amen bazalwane. And sikhuleka singazi ukuthi kwenze njani uNkulunkulu angaphenduli, kanti biyilezono ezincane besizidelela thina kanti uNkulunkulu zivalile and uNkulunkulu ziyamcasula ngoba noba sekafuna ukulula isandla nasi sono sikhona akakwazi ukubona. Amen bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ngobufakazi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngizocela Nkosengcwele wangithwa lelumqhele lo
nalo mhlabelo bazalwane sizonikela egameni lenkosi uJesu. Amen. uJesu Kristu inkosi. Angaliso okakristu mfeli wabushiya Ganga